hayi uhulumeni osibophayo. Eparlamente esikhundleni sokuba kukhulunywe ngokuthi abantu abahluphekayo bazophuma kanjani enhluphekweni, kukhulunywa ukuthi asibophe ubani, akaboshwe ubani, kwenzeni? Yithi-ke soyilungisa lento bakwethu, yithi soyilungisa kubaba, omama, ake silungise izwe lakithi. Ngenhlanhla ke yaphela le nto ukuthi kuzoliwa makulungisizwe kwenziwe lo incane nje into kuyavotwa, ivoti lakho nje. Awukwazi ukuthi uhlale ezweni uma ubona izinto zingahambi kathi angisezi uvota ngoba bayenza into kahle. Hayi, vota lo muntu olapha